Greetings, South Africa. This is Amadoda, anyakazisa Umuzi. Ladies and gentlemen, welcome to Well of Life podcast with Amadoda, anyakazisa Umuzi, episode number 11. Please don't forget to like and subscribe on YouTube, Facebook, and all our social media platforms. But Fetu, as always, I'm not alone. Nginomnganami impintshame ngithanda kakhulu. Itwin lam abanye basho njalo. Usbuda. The Buddhas, uthini mfethu? Yes, it's amazing because Mabunda igama lakho sengilamukele. Kakhulu because kunabantu abakubiza ngegama la. Yeah, bangibiza nje Mabunda. So yeah, ngibingelele bonke abantu eSouth Africa la khona le video ifinyelela khona. Well of Life podcast with Amadoda, anyakazisa Umuzi. Niyazi bafethu lana siyajula, singena deep. Yeah, abaningi ke basazi kulama video la abo 3 minutes, 4 minutes. So lana ilasijula khona. Well of Life kahle siyaqala yaba umthombo okuphila, but manje Well of Life say translator because we are international. Yeah, we want to accommodate people all over the world. Yeah. And who knows, ngasekudala nje sabe sishaya ngesilungu le podcast le. Yeah. Ngiyami la izabe keep isingisi. You know what I mean? Yeah. Yeah. And by the way, bafowethu, please ngisiyacela family, please subscribe on YouTube and into subscribe ke imahala ayidli imali. Kahle uma singayisa ngelanguage ephansi kufana nokuthi uyafollowa, but manje lapha ku YouTube bayishanga kwe language yabo bathi subscribe. Yes. So siyacela no subscribe lapha nje ku YouTube, singakujabulela kakhulu lokho. Even nakamanye ama social media platform ku TikTok sikhona. Yeah, Well of Life podcast with Amadoda, anyakazisa Umuzi. Hey, yeah. Vangeli yas basis hambile. I know, like in my mind, my mind is still trying to recover. Yes, sir. But anyway, ngiyami, where were we this past weekend? Besikuphi ngiyami, what was happening? Yeah. That's keepad. Kule weekend mfethu just buya ke besilaphana eTUT. TUT. Yeah, Tshwane University, yeah. Technology. Yeah, besikhapheke na umpostoli uJT. Besimkhaphile nje umfowethu ayoshumayela beka inviteiwe. Yeah, it was great, man, ukubona abantu abasha. Yeah, futhi lento I think sekosingene ku system yami. Ane ukuthi la sivela khona kukho Mabunda la singadiwa khona. You know, it's amazing. Yes, like I'm thinking something njengoba we shooting this podcast. Yeah. So, yeah. Ukuthi abantu abasaziyo Nceko. How do you deal not having so much fans? Because I've noticed ayikho indawo ufika kiyo Nceko. And akekho umuntu ongakwazi. Yeah. Most of the places la siyakhona, there is no way singasuke like South Africa and go somewhere without meeting maybe an average of 5 people who know us. Injani leyo feeling yokuthi people back approach randomly. So what's Buddha? Mabunda, how do you feel most of the time? Because maybe who knows, maybe kunomuntu odibane nawe somewhere usabu approach. Yabona ukuthi nah. So I'm asking myself, injani leyo feeling yokuthi umuntu nje recognize, especially ngomsebenzi omuhle, not from bad things. Mabunda, lento engizosho la ngicela nabanye bangangibheki ngeliselibi kodwa I'm being honest. Yeah. Ikawuthu lento Mabunda. Kune excitement at the same time hamba ne fear. Yeah. Why ngithi hamba ne fear? Ihamba ngefear ngokuthi manje ihlupha ngokuthi umuntu uyakwazi wena umazi. Uyabona. And remember phela umuntu akazalwanga famous. I think nale system yokuthi mhlambe uyaziwa ayikangeni kakhulu. And I pray let it remain so. Yeah, because kunomunye besidibane naye I think bese bank so too. Masiceda ukukhipha imali. Hey, lo mfo masiceda ukujika what? And it sasamanga lo mfo uthi shimali emshinini senze kanti no uyaswave. Yona it's a good feeling, but Mabunda iyashaya yabona. But nenye into man mawuphambi kwabantu kose uhlale ubabli yabona uhlezi usimama. It makes sense. It makes sense. Because it's not really easy. It's not really easy, but it's amazing. Thank you guys for your support. Thank you for liking, subscribing on our videos. Mvangeli wami nguzokhuluma ngenye indaba yokuye FN. When are we going to FN? Yeah man, FN Mabunda sizoya I think nge 15. Le viki la nge 15 Friday. Sizoya laphayana nje kunothishela wami uMr Moya. I was so happy man ukuthi ngithola icall yakhe.
Yeah. yeah wayengishaya ke esikolweni Yeah. namanje efonini mangikhuluma naye ngiyamtshela ngithi andoda wawungishaya siyahleka but at the same time ngiyamtshela ukuthi thishela wawukhipha ubula uyabona Uhlupha ngaleyo ndlela ndoda. no mama mina ngangingahluphi kwasho ukuthi manje yazi kukhona ukuthi awuhluphi kusho ukuthi udibana nabantu abathize Oh. you understand Yeah, ikhampani lengidibana nayo then Makes bese sense. kuvela lobu bustotu bukasibu Yeah. uyabona yeah so it was good man ukudibana naye kumbona yeah and ukuthola call like i-call yakhe nje ukuyithola asho ukuthi bafowethu man ngiyafuna ukuthi nize eFN Yeah, and yeah. remember phela eFN mfowethu ngifunde i-primary khona ngafunda i-high school khona primary yakhona iMabombe primary school Yeah. i-high school Simtholile high school Yeah. yes even though noma siza manje njengoba sizo inspire abantu Young abasha ama people, matric yeah. ku different because akasafundisi labeke fundisa khona Okay. yeah but ngichazela ukuthi manje we are coming to from FM. FM Bantu baseFN, ngiyayazi iFN, khona A khona B. Khona kwaMam Gross. kwaMam Gross. Yabona ngiyayazi iFN. Ngiyayazi iFN. Yeah. Angifaka lapha ncane. Yazi Mabunda, speaking of that man, yes, there's something that I've seen on social media. What is it? Ingishayile lento No, Mabunda. before siya lapho ne, can I make an announcement? We're gonna come back to that. But first, there is a tour that we are taking Yogema Varsity. Yeah. We're gonna be going to varsities in and around South Africa. Yeah. So siyacela bafethu, if you are a member of a committee of the SCO or in a connection at a particular varsity, siyacela bafethu, please kindly contact us inbox lapha ku inbox yethu ku WhatsApp, then sizokhona ukufika Yeah. kuleyo varsity. It doesn't matter which part of South Africa. It is our desire ukuthi as Amadoda anyakazisa Umuzi sifike kini. And above all, while speaking of that, kunabantu abathanda lo msebenzi osoyenzayo. Yeah. Bayafisa ukuthi banganikelela umsebenzi osoyenzayo. Yeah. You can come and give. We're going to send the account number if you need it. And also bafethu njengoba nibona ispace empty so ungakhona Yeah. ukunikela nemzalwane wami ngokuthi bafethu I have a brand ethize but ngifuna ukuyisponsora the show yabona ke and then we do the advertising. Kusese empty nje la. Sase empty yabona Yeah. mbangela. It's waiting for you. We reach a lot of people out there. There are many people who might want to buy your products. By you Yeah. doing business with us in that Yeah. particular manner, Injalo. uyanikela futhi. Yeah. Yeah. Injalo yeah siyacela nje bafowethu joba uMabunda asho please kwazibani iskipa sakho singalenga la you understand maybe product yakhe thize ungayibeka la yabona so kuyanegotiate siyakhuluma so yeah injalo Mabunda. Otherwise, asiqhubeke. Bowusathi khona into oyibonile kuhlupha yini lento okuhluphile mngana wami? Yazi Mabunda mfowethu ingishayile lento mangiyibona Yini I think le? I saw a video ku Facebook Yeah. umama kuthiwa ufake labantwana ipoison and noma ubabhekile labantwana A whole biological mother. yeah and noma ubabhekile labantwana Mabunda it's more like banabo 4 months or 5 months Yeah. 5 or 6 I don't somewhere there Month or years but month labayana bafaka amapampers Mabunda like 5 months. yeah laba bafaka amapampers because uthe mayeshuthwa washuthwa ehleli bona balele should be basashonile ubadlisa upoison and guess what ubadlisa upoison ulaya ubaby daddy Yo. ngokubulala abantwana Yeah. enye ngiyibonile ngabona umama akhahlela umntwana beka inyawo entanyeni Yo. emntwaneni Sure. emkhahlela eshuthi video efuna ukulaya ubaby daddy ngokuthi mhlamba akondle mhlamba kamnaka umntwana Yo. bantwana basekhaya umntwana uyisibusiso esivela kuNkulunkulu Kakhulu esikhulu. into engishayo Mabunda naye umntwana akazilethanga emhlabeni That's true. abazali bobabili ba enjoy ngendlela abayenjoya ngakhona umntwana wavela umntwana kanaqala and beside Mabunda akhona ama social worker Yeah. iSouth Africa leyo ikwenze kwabasobala uma ingane ihlula inikele khona iyokhuliswa khona Yeah. kunokuthi ubulale umphefumulo ongenacala yabona lento ukuthi uzolwa izimpi zakho usebenzisa umntwana ingane bengekho uma uvuma ukuthi indoda iyakuthanda ingane bengekho mntasekhaya
Mabunda, we need siyamdinga uThixo eSouth Africa baba. We do. Yazi mvangeli, I feel like abantu abaningi understand ukuthi umntwana isibusiso. Let me say this, akekho umntwana ovela emhlabeni ngephutha. Whether the time nenza lokhu benikwenza kuletha umntwana emhlabeni be enjoy or bonga enjoy benithandana beningathandani, akekho umntwana osemhlabeni oze ngephutha. Let me explain why. If bekhona umntwana oze emhlabeni ngephutha, kunabanye abantu mvangeli bashadile for years. They are praying ukuthi babe nabantwana. Baya fasta ukuthi babe nabantwana. Wena uNkulunkulu ukubusisa ngomntwana kodwa instead ukuthi unakekele leyo ngane, uyitreata ngathi yinja, ayihloniphi. Go why in the first place mvangeli would you want to keep a baby where else you know you're not going to take care of that baby? Bafethu siyanqela bazalwane, understand in South Africa and everyone in the world, akekho umntwana. Kunabantu mvangeli bayafasta bayathandaza, spend ama-millions going to different gynecologists or whatsoever, trying their best ukuthi babe nomntwana. Wena unomntwana but amhloniphi, unomntwana kodwa amnakekeli, unomntwana kodwa umthande. Like why? Mabunda. Spud. Yazi, speaking of that Mabunda, mina ebona ukubheka that scenario leyo nto on its own, it shows ukuthi kudelela uNkulunkulu. Sbu. Ngoba uma ubulala into onikezwe yona, udelela lo muntu okunikile. Njoba asho mfethu mama, kunabantu abazila abanye namhlanje baku 14 days fasting, bafunana nengane. Yo, when uzodelela uNkulunkulu. You know, Spuda, another thing that people that I wish abantu banga understand nayi. Sure, mabona. Yabaleka lento. Ukuthi uNkulunkulu usebenza ngeindlela zakhe. Does it make sense? Now, if you can take it to the Bible, nginokufila kwangathi uNkulunkulu unokuvala ibeletho eziright. Avule ezirong. There's some people that don't deserve to have children based on their behavior and actions towards ingane. Lithi iBhayibheli mfethu uHana uNkulunkulu bekamvale isibeletho to a point bekaloku athandaza afasta ngenxa yengane. Kodwa namhlanje kunabantu mvangeli balahla abantwana emadustbin, balahla abantwana eindaweni ezihlukahlukene. Yazi Mabunda, let me say this thing. Mntana saka uNkulunkulu uyamkhulisa umntwana. Yo. Mangithi Mabunda uNkulunkulu uyamkhulisa umntwana ngisho ukuthini mfowethu? Uyazi ukuthi kunabantu Mabunda banemali banayo yonke into. Kodwa umntwana. No, umntwana abekhona. Ama medical abekhona. Mara umntwana andlule emhlabeni. Wena awusebenzi. Mara uyakhona umntwana ukuthi alaladlile. Akahambi ibhedlela laba bayihambayo. Yo, mangithi Mabunda uNkulunkulu uyamkhulisa umntwana. Ngizama ukuba deep mfethu more than ukondla, ngikhuluma nje. Ngempilo uyamkhulisa uNkulunkulu umntwana. Kahle. And abanye makuthiwa umntwana uyisibusiso, angeke ngichaze lento ekuthiwa isibusiso. Umama kaMose bekathi uyazala umntwana kanti sekazozala umntwana oyokhipha abantwana bakaIsrayeli. Uzala isibusiso. Kahle masikhuluma ngesibusiso sikhuluma ngempendulo. Umanoa wazala uSamson. Indoda eyolwela uIsrayeli. Indoda beyinamandla. Sure. Yayizwa lento Mabunda? uMary wazala umsindisi. Sure. uNkulunkulu wasebenzisa isibeletho sakhe ukuletha umsindisi. Sbuda. Sisezoneni sibhubha singabantu. Kodwa uNkulunkulu amsebenzisa kodwa waletha ingane. So umntwana mntasaka sonza mawubulala ingane ubulala ipresident eyoserve South Africa. Mama ubulala ingane ubulala udoctor ozoletha icure that no one noma kuthiwa kunabo doctor abanye but iwisdom azoba nayo ngeke ifaniswe nabo bonke. Ikhambi ngeke libe khona. Sbuda,
yazi kufika into emoyeni wami ncikami Sure. ethi bafethu we wonder why kutrenda ama-video where abantwana abancane bashaya abantu abadala. Hey. There was once a video of a young little girl lo bekashaya umamakhe. Yeah. Does it make sense? I saw that video. Kunezinye zezinto Wemshaya ngeswazi yeah, it's painful. It's painful. Somehow we can blame loya mntwana for lezenzo zakhe and futhi attractela iqalekiso. We don't condone that. Yeah. But as abazali siyakhohlwa ukuthi lezinto esizenza einganeni zethu siyatshala. Kunabantwana abakhula abanolaka. To a point ukuthi umuntu agcine akhule anemission yokuthi ngifuna ukuphumelela. Athi noma sekaphumelelile angasamnakekela umamakhe nobabakhe. Thina simjudge loyo muntu ukuthi mfethu wena awumnakekeli awubatheke ekhaya kanti wakhula in an environment that is abusive that eya akha isilwane kuloyo mntwana. Manje umntwana uphumelelile simfuna abuya azosondla sifuna abuya azovusa ikhaya kodwa uvusa ikhaya kanjani nepain ayizwa the time imagine mvangeli lo mntwana lo khahlelo lo mama lo akhule leya video ku social media. Remember the internet does not forget. No asiyeke trauma sasemncane ne. You can repeat that statement. Remember the internet does not forget. Akhule lo yamntwana athi sekakhulile sekanama millions sekana everything athole leya video ya mamakhe amtreata ngale ndlela. Do you think that boy won't come back for revenge for his mother? Uzobuya. Sometimes uthola ukuthi umama sayagula nomntana right life in. Yabona bafethu parents kabangani uma nenza izinto. Don't just do things haphazardly. Everything that you're doing uyatshala kuloyo mntwana. Uyazi Mabunda ngizofaka wena kulento. Uyabona for the first time ungitshela ukuthi wathe mangabe uzalwa umama wakho washona unangakho una 3 months. Yes. Wakhuliswa ubaba wakho asebenze ema-truckini. Yeah. Wawutravela nobaba wakho. Now and again. Impilo yakho mfethu ingifundise leyo nto. Ila ngibone khona ukuthi uNkulunkulu uyamkhulisa umntwana. Body. Ezwisisa lento. Yeah. Uyindoda enyasa umuzi namhlanje. Ukukhuluma abantu bakuzwe, ukhuluma inspire impilo zabantu. Ngenxa kaNkulunkulu. Kunento engivama ukisho Mabunda ethi uNkulunkulu akabonakali kusese nesandla esikhona. That's true. Kose kuphuma isandla esithize. That's true. Ukuze kuzobonakala isandla sakhe. That's true. Why ngithi mina ngimbonile uNkulunkulu ukuthi uyamkhulisa umntwana. Ngibona uma wakhe ngekho. But look at you, the manner you have. Indlela ohlonipha ngayo asiyeke insindiso. Yeah. You understand? Ukukhuliswa ubaba. You understand? And I don't know if you are comfortable with that ukuthi usikhombe ukuthi uNkulunkulu khona because ubaba wakho kunezinto azenza and uma ezenza wazenza umama engekho for the sake ukuthi a protector wena. Angazi mfethu sengivele ngathinta ezinye izinto mfethu. You know, I'll forever be grateful to Itaimalam. I'll forever be grateful to Itaimalam. Sure. Itaimalam alisekho emhlabeni. Lashona this year ngo February. But leyandoda mfethu yala buti. Thatha omunye umfazi. After kushona umama. Ngizokhulisela, after kushona umama. I think ngizokhulisela abantwana bami. What a sacrifice. So as much as uma already bekangekho, uTimer became everything that I needed. uTimer made sure that I went to bed ngidlile. As much as beka traveling, he would make sure that he does send money. So imagine isandla sikaNkulunkulu phezu kwempilo yami uma already akekho kodwa nang ngiyaphila namhlanje.
Ngiyaphila namhlanje. I always tell abantu ukuthi impilo ayina formula. Kunomntwana, imagine if itime lami la ngilahla. Imagine if itime lami la neglect. Namhlanje wherever he is, I know the time before azoshona. Yeah. There was a time whereby aya emakhaya. Into abuya ayisho kimi naye. He was like, man, I'm proud of you. Ngathi why? Wathi the time ngisekhaya eMpumalanga. Everywhere la bengihamba khona bekunabantu bebangikhomba bathi nanku baba Kanyiko. Nanku baba kaMabunda lo nyakazisa Umuzi. He was proud. Ngoba ayibona lento ayizala iyenza something emphakathini. Does it make sense? In one of the good days uSibubuthelezi wakhe wasidlala ekhosini. Wezwa ukuthi sidlaliwe ekhosini. He was proud. And then bekayibiza Radio Zulu. Radio Zulu. I wona mos language yakudala. But above all, we want to encourage abazali to say ungamneglecta umntwana ungazi future yakhe ukuthi yoba njani. Umlahle umntwana ungazi ukuthi future yoba njani. And into ebhlungu life nayi ivili liyajika mntana sekhaya. Liyajika ivili. So nomntwana omneglectalo, umntwana omlahlalo, umntwana ongamfuni. Uza kumlahla uNkulunkulu amthatha amkhulise yena. Abe something engcono. Ugcine ungasabi neaccess kuye loyo mntwana. Hey, sibude. Ngoba kuyenzeka uthi uyakhulisa kanti awazi ukukhulisana. Eish. Kuyenzeka ukuthi uyancelisa kanti awazi uncelisana. Sibu. Ngoba Mabunda, I believe ubabakho mfethu bekakufaka ipampers akukhipha ipampers. Futhi at that time bekungana pampers. He always reminded me that Bekafaka iniduku. Amaleri. But is it Amaleri? Leri. It's Leri. Leri. Yeah, the yabona le koso uyiwashe futhi. Yeah, mina Amanapkin. Yeah, napkin. Yeah, that's the language. Yeah, he always reminds me to say wena ngangifaka amanapkin ngihamba nawe ngishama country now. Uyintwana. Mncane. So imagine uloku ngifaka amanapkin kanti ufaka indoda inyakazisa Umuzi. Manje Mabunda, I believe ukuthi kunabantu abayolibona izulu ngenxa yezenzo zabo. Sibu. Yeah. Sebangangicrasha bangicrashayo. Yeah. Yeah. But mntana sekhaya bengicela ndle emnyama, bengicela South Africa. Siyamdinga uJesu. Siyamdinga uThixo. Kakhulu. Yeah, kakhulu. I wish I can also address enye into. I'm not starting a debate, ne? But I wish I can address we are Christians and asikholela kwindaba ye-abortion. As much as singakholela kwindaba ye-abortion, I'll repeat, why have sex in the first place? Yeah. Because obviously the sex will eventually lead to a baby. Umntwana. Yeah. So umntwana makase azelwe uzelwe. Now kunabantu mvangeli abaneglect abantwana babo simply because of a relationship abangena kiyo. Ungasamnekekeli umntwana wakho. Now kunabantwana abakhula nenzondo. Lenzondo le ivele kutheni umama mina nomama besi right. Kwanethu ukuthi umama athole enye indoda. Wangineglect abathola abantwana nalendoda entsha. Now mina uthando angisalitholi simply because of kunabantwana abesha. Mina I'm now a side. Now imagine lenzondo le hatred umntwana akhula nayo. Wena as umzali you have neglected your own children. Abantwana bafethi bayabona and soze bakhohle. That's the thing. Yeah. And ebona into nginothise ngabantwana bafunda ngokubona. Kahle futhi. Umntwana ngeke uzumtshele ukuthi yenza ukuthi kahle futhi. Whatsoever that you do akubonayo, it's gonna come back baba. And also to guys, if you are going to get into a relationship or marriage nomuntu nomntwana, do not try to isolate lo mntwana oza no mama. No mama. Ngoba you are creating a war.
Does it make sense? So now, once kuba nabantwana abavela somewhere, we pray ukuthi ngathi ke akube nothando oluwani. Because of inkinga yethu, we live in a generation whereby we are suffering from the consequences. Yabona bafethu, sometimes we need to admit. I believe ukuthi when the Bible speaks about fornication in simple words, it's sex before marriage. Yeah. When it speaks about sex before marriage, that it's not good. I believe ukuthi it was somehow trying to prevent some of the things that are happening in this world. Yeah. Does it make sense? Ngoba mfethu kunabo mama abangathandi abantwana bathize. And kunabo baba abangathandi abantwana bathize. Simply because of they're not from this marriage. So somehow, if ngabe ke kube nabantwana aba-producer emshadweni, who knows, yabona nqe. Maybe if that marriage was good and all this kind of stuff, bekuzokhula kunothando. This is sensitive, yo. So I'm praying that uNkulunkulu asize, we learn the importance of family. That as much as the blood is not the same, we are one. We are one. Nani abo mama fundisani angisho ubaba lo munye akasekho khona lo umfundise ukuthi ungubaba uyele lamanye amagama uyekele lento ukuthi uzothola ukuthi no mina I was taught this way that there is no such a thing as a stepfather. Hey, yeah, mina ngakhuliswa ngale ndlela kwathiwa ayikho into ekuthiwa is a stepfather. A man that comes into your lives and decides to raise that, and there is no such a thing as a stepmother. Umama okhulayo to say ngibatholile labantwana and I want to become part of their lives. That is a mother. It's not stepmother. You have stepped up. You have taken a decision that I will take and grow. It's more like you step in. You step in. So, Buffett, we are saying to people in South Africa and all over the world, love abantwana. Tandani abantwana. Labo bantwana they are like a seed. You don't know what is it that they're going to become, kusasa. Mawona mfowethu lento ivele iyaphunyuka. Sivele sambe ngayo. Iyaphunyuka. Angazi mfowethu. Sivele sambe ngayo. Ngoba bafethu, we need to address lento. Yeah. Kunabafethu abasemajele namhlanje. No mina asingayibalekeli. Yeah. Because of the hatred abayithola kubazali babo. Kunabantwana, I'm sorry, kunabantwana bamantombazana bakipitile bahlala namadoda, not out of love but out of the pain that has been caused by parents. No mina ngizoyisho lento, kunamachita mfethu asestradini mfethu bangama street kids badayisa amathini, not because of bayayithanda leyo mpilo but simply because of abazali aba creator iwar. Uyazi Mabunda, to add kulento oyishoyo, uyazi Mabunda, kubhlungu ukuhlala endlini enhle enabo sofa baka 25,000 Sbu enabo furniture mhlamba ke mawungashaya calculation uede and leyo furniture thothi inga eda 1 million ungaphuma 1 million. Ama TV Mabunda kuhle comfortable. Kubhlungu ukuhlala emzini onjalo kunganakuthula. Kungqono nokulala emaboxini estratini kodwa kunokuthula. Sure. I'm being for real baba. Sure. These guys obabona balapha estradini bayibona banepeace ungdlula lendlu enolaka. Sure. You understand? So into engizama ukuyichaza la ukuthi ipeace ukuthula kundlula yonke into kakhulu. Uyabona uma emindenini kungalwela nje lento ekuthiwa ukuthula. Kungakhuliswa abantwana, kungakhuliswa abantu abazoba yinto enhle emphakathini. Ngoba nayi into Mabunda, yonke into enjayo uyayitshala kakhulu but mangabe uma ngabe uzotransfer ianger, yazi ukuthi uzokhulisa neanger. Sbu. And manje nayi into Mabunda, imindeni mangabe mhlambe umndeni kaMabunda lo isuka kuwele anger. Yeah. Uma uyitransfera kumntana wakho mfana, nayo itransfera kumndeni wakhe wakaMabunda wesi2 ianger. Sure. Naye futhi ayitransfer different groups of families suffering from one person. One person. It became a seed that is generational. Yeah.
okusho ukuthi the way ngitreata umntwana ngakhona it's the way azotreata umntwana ke ngakhona, because that's how azo-interpreta uthando ngakhona. So we should understand ukuthi it's not every child that ran away because they didn't want to be disciplined. Some of them babalekela i-pain ekhoswe ngabazali. No, I'll be honest. I'll be honest now, Ncike. Kunabazali mfethu abakhosa i-pain by comparing abantwana. Leyo mabunda. I'll say it. Kunabazali abacompare abantwana babo simply because of ama-qualifications wabo abafani. Lo usebenza kwamasipala, lo uyazamazama, lo uyenza so the respect sometimes ayisafani simply because of umntwana omncane seka drive imoto udelela ubhuti. Bafethu, families, can we please stop into yo comparisha abantwana? Love the kids in their own differences and ubenze bafile ukuthi bayinto one although bahlukile. Uyazi mabunda lento ye favoritism ibheda kuphi? It cause a division kulabo zalwa nabo. Because into ekhona obvious mazala sonke mabunda, umzali wethu wena akutreata ngendlela right, thina asitreata ngendlela ubona ukuthi uyakhetha. Hayi mfethu soba phezulu kwakho kakhulu futhi. Uyangizwisisa kakhulu. And nansi into mabunda ekhona, labantwana abangathandwa ngabazali most yabo bayaphumelela kakhulu, most yabo bayaphumelela kakhulu. Why ngisho so? Angisho ukuthi istatement sama sithi 100%, but ipercent eliningi most yabo bayaphumelela. Why ngisho kanje mabunda? Kuthi noma umama seka ngasekho bese laba bakhula nalento kamama ayitshalile. Uyayizwa lento? Ukuthi no uspecial, hlala wedwa ube special. Kuthi noma lebe ka treatwa special asadinga usizo, ngeke bamsize. Leso sikhathi umama akekho. Leso sikhathi ubaba akekho. Ndlemnyama South Africa, mhlaba wonke. Asiyekeni lento yama favoritism. Ngoba lento idala uqhekeke enganeni. Ngoba ibheke mabunda asibheke na kuJosepha. That's where into eyenza ukuthi nje bamvukela uJosepha ukuthi ubaba bekakhetha bekathanda kakhulu lo. So manje laba balwisa lo thando lika baba abangalitholi, bavuke isikhwele phezulu komuntu othandwayo. Kwagcina ukuthi khosa ukuthi bafuna nokumbulala. Okusho ama families lento yokuthakathana icala la. Bafethu. Mabunda why singena? No. Mara iqiniso bafethu. Iqiniso. That's the truth. Mabunda. That's the truth. Bafethu, parents siyancenga. Nani eninabantwana, show love that is equally. Imagine mvangeli uDavide yazi ngenzeka uzonde umntwana kanti uphethe solution efamily. Ilento bengisho mama. Imagine uDavide ubhizi ulusa izimvu zikaJack and akathanda nokuthanda akafunwa. Now uSamuel uyafika ufuna ukugqoba inkosi. Laba abanye abathanda ubaba bapreparewa. Kodwa yena akazange prepare. Kanti is the solution to the yabona lo mntwana animzonda efamilini. Lo mntwana enimbiza i-black sheep of the family. Baba biza ngama black sheep. Babiza ngama black sheep Nceko. Yazi ayikho, there is a video bafethu nona esiqolele bafethu siyaphila ku social media. Kukhona enye video ebhlungu, I think it was a graduation ceremony. What happened is the time baku graduation ceremony mvangele kwaba nomfethu ohlezi in a particular chair. Angazi igama lakhe ngubani. I think I can say let me say uSibudi. Lo ograduateayo wabiza itime wathi baba ozosusela uSibudi. Hayibo. And uSibudi asikhathi leso usihlelela kenzanga next. Usitime lasuka mfethu lamshaya ngempama lapha. Abantu bahleka. Time la no mazenzi unje. Imagine the anger and the embarrassment that uSibudi felt. Simply because of maybe akekho qualified ukufana no sister wakhe, simply because of wenza amaphutha athile empilweni yakhe. Now you get to be treated as a certain way. Kunabantwana mvangeli who are not considered for food. Kunabantwana mvangeli ukuthi uma kuphekiwe emakhaya ngeke bakuthola ukudla up until ama favorites awutholi ukudla. Awutholi. Yeah.
But awudli ngafika ubhuti wakho. But no sisi wakho angakafika awudli. And imagine the anger and the pain abantu abakhula kiyo. So parents siyanicela, treat abantwana equally. Don't pay more attention to the girl and you leave the boy. The boy will fill the space. Aphume ayodla ama-drugs. Simply because of like akuthanda intombazana. Same applies to this thing. Nina bo time aninga pay attention to ama time to abo girl negele amajita. The attention that you give to the girl, let it be the same to the boy. Ayifanane. Ngafili ngathi umama uthanda usibongela ukudlula uSipho. Yeah, and nawe mama noma uzwa ngathi uthando lukusiphamandla kakhulu. Awuzame phela ngathi uya compromise kancane. U compromise wenzele la because this thing is a trauma. That is why kunabantu ababelieve ukuthi abathandwa. Yeah nje. That is why uma unomuntu sekasamdala ezwa ukuthi uyathandwa kuba ngathi uyathukwa. Ngoba into yokuthanda into angayazi. Yeah, understand mama. Nayi mabunda into engayifunda. Uyazi into mfethu uma ungayitholanga kubazali ugcina soyifuna nasendaweni ezirong. That's true. Angikhondoni lento, angikhondoni but it's reality. Yabona labo sisa bathandana nabo sugar daddy ya kunoshukela nje phakathi. Sugar daddy. Yabona. Abanye babo mawungathi uyaba interviewer uyababuza kahle badinga uthando angalitholanga kubaba wakhe as a result azathandane nabantu abadala. Abanye nabafowethu nabo bangangami athandane nithini mabunda o Ben 10 azabe i Ben 10 kanti kulo mama omdala ufuna uthando luka mama angalitholanga kuma wakhe. And ayikho into ebhlungu njengokuthi umama abe umama ngegama kodwa ifunctioning abikho. Ayiphinde leyo nto mvanga. Ibhlungu ngabe leyo nto. Ibhlungu bazali, ibhlungu besicela silikhombe uthando. Ngoba ngiyayisaba lento niyakhaya enganeni zenu. I'll repeat. Ngiyayisaba lento eniyakhayo enganeni zenu. Lento yokuthi nenze abosipho nabosibongele badelele uFinias or Miriam. Miriam ubani manje? Yeah, sure, but I'm giving you an example. Yeah. Kunabantwana mfethu abakhuliswa badelelwa. Yeah. Umama the way atreata ngakhona na the way akhuluma ngakhona uyenza labantwana bonke bangamhloniphi umntwana othize. Lento isuka kumzali. It's more like ubanikeza ipermission. Yeah, yokuthi ba angahlonishwa. Hey. Bafethu, I wish we can understand ukuthi as abazali izenzo zethu ebantwaneni we are building a dangerous future. Yabona lesizukulwane esiphila kiso. Asikho isizukulwane esidepressed kufana nalesi esiphila kiso. Yeah. Kunabantwana abaphendula baphenduka baba abomama basaphila. Kunabafana abaphenduka babe abobaba kodwa abobaba babo basaphila. There is nothing that is as painful as that. Kunomjita mfethu umncane itime lakhe liyaphila. But notice something. The reason I'll say this thing. The reason umntwana aphenduke abe ubaba asaphila. Simply because of consequences zaka mama. Ngizosha both sides. Umama, but most of the time it's women that do this thing. Umama aqabane nobaba. Agcine enze umntwana angasabi ne-access between yena nobaba. Yeah. Does it make sense? Now umntwana ukhula ane hatred yakababa. Information ayithole kumama. Sometimes ibe blockage. Now kunomntwana othi makabheka itime lakhe alizonde for no reason, simply because of the information that ayithole kumama yakhe. And here's the truth. Uyabona mama noma kuthiwa ubaby dad umzonda kanjani, kune role ekosa ayidlale wena uyohluleka ukuyidlala. Ayiphinde leyo nto sibu. No matter
babo mntwana kuthiwa umama omntwana umzonda kanjani. Kune role ezodlala umama omntwana noma no matter kuthiwa umzonda kanjani. Ngoba unento wena onganayo. Azoyi-instilla enganeni. Uma uzofaka i-information uthi uyabhlocka ngoba uyamlaya, ulaya nengane yakho. Kakhulu, and you are destroying their Yeah, future. we are destroying mabona. Yeah. Because iqiniso lithi wena uzoyidlala irole emntwaneni. Kodwa khona la uzophelela khona. Njoba unganayo le information kababa engale kababa. Kanjalo udestroy ingane nge-information wrong. Kungcono ube transparent nengane. Sinobaba into yethu ayizange yaphumelela. But ubaba kubaba. But ubaba kubaba kuyakuzala. Manje le ndaba ukuthi kuzoliwa izimpi ngokuthi manje kulayo omunye nengane uyayilaya. Yazi mvangeli, if abantwana did not need both parents, bengeke kudingeka abantu Abayi-two. ukuthi kuzalwe ingane. Awuzweke mabona. I'll say that if a child did not need both parents, bengeke mfethu kudingeka abantu abawu-two ingane ibe khona. Hey mabona. So it's a sign yokuthi ingane idinga ubabayo and yamdinga noma makhe. Does it make sense? But Tina, our generation, it's a generation of toxic fathers and toxic mothers who have now produced monsters. Uyazi mabonda ngifuna ukukusupporta kulento ishoyo. Ngifuna ukukusupporta. Why ngithi ngiyakusupporta? Mawuthi wena kudingeka uNkulunkulu yenze mabomu lento kudingeka two people kuze kube nengane. Indlu mabonda yakhiwa umuntu oyedwa. Kunodila ngokubeka istina. Yeah. Kunodila ngeroofing. Yeah. Kunodila ngokutshubhela ukufaka ugesi. Yeah. Wena uma ngabe uzothi ublocke umzali womntwana ukuthi angabi senganeni ngenxa yama past mistake noma ngathi mistake ngenxa yama past ngemuva leni, kusho ukuthi uyakhila indlu kodwa manje so block umuntu ozofaka iroof. Ngoba uThixo wena ukugqobela ukuthi wakho ubeka istina. uThixo wena ukugcobela ukuthi ube umama. Uma uzoblocka ubaba okusho ukuthi manje wena into eyenzakalayo la wenza ukuthi kungabi khona into ekosa ngayangena enganeni. Ngiyayiphinda, indlu yakhiwa umuntu oyedwa kodwa indlu yakhiwa ngabantu abaningi. Yazi mvangeli, in our generation siyabadinga bobaba Kakhulu. siyabodinga abomama. Siyabadinga abomama abazosikhombisa Uthando. siyabadinga abobaba abazosikhombisa uthando. Mvangeli, yabona akekho umntwana oba proud njengomntwana okhuliseka. It's yabona kunama families abakhulisa izingane zabo kahle. Does it make sense? Yabona ipresence yaka baba nepresence ibalekile enganeni no matter the age. Mabona ngicela ukuphuma kancane. Angazi mfowethu lapho ukuthi isikhathi sekhona. Sasekhona nyana. Saseno 15 minutes. Mabunda ngicela ukungena kulento le. Ngena bhuti. Ngiyibonile lento ekukhuleni kwami. Ngayi experience. Yeah. Abazali bane tendency yokulwa phambi kweingane. Kodwa mase kumele basolve ekamereni. Uyazi leyo nto mabunda isho ukuthini? Isho mayelana enganeni. Sithe masicala sathi ingane ifunda ngokubona. Yeah. And uma ingane ifunda ngokubona, iyabona ingane makuliwa. Kodwa ayibona makulungisa. Kodwa mase kulungisa kubona. Yingakho siku generation manje akulastwa kuma relationship. Why sijwayele impi? Kodwa asiboni makuhlalwa phansi kulungiswa. Yo. Le generation esiphila kiyo. Le generation isiphila kiyo. Ijwayele impi. Asinayo le software yokuthi kuyalungisa. lokuthi okay noma sekuliwe. Asisho kuliwe.
asinayo le software ukuthi noma sekuliwe kodwa kuyalungiswa. Yo, ngoba sithukana phambi kwengane. Even mabunda noma sekucatshuzwana bacabuzana ekamereni. Sure. Abayikhomba ingane mhlawumbe okhaga umama phambi kwengane. Ikhombisa uthando. Ikhombisa uthando. Leyo nto kumntwana yenzani ifaka uthando. Eish. Yo. No, ngikhuluma basic stuff mangithi ukukhomba uthando phambi kwengane, basic stuff. Sure. Uyazi mabunda kunengane engakaze yezwa ivoice kababa itshela umama ngiyakuthanda nkosikazi wami phambi kwengane. No, it has never happened. Hayi. Okusho ukuthi that is why sinezizukulwane samantombazane akhuluma nabo baba babo noma ikanjani. Awuzweke. Hlonipho ayisekho. Awuzweke. Simply because of umama ubona the way ubaba kukhulunywa naye ngakhona kanti utshala lento. Ubaba abenduke abe ngathi uyisithuphu phambi kwamama ngoba umama mayakhuluma nobaba inhlonipho akayikhombisi. Then u-expecta umntwana wentombazane akhombise inhlonipho. It same applies to abafana abangabahloniphi abomama babo. Simply because of ubaba mayakhuluma nomama ukhuluma ngathi uyehla phezulu kwentaba. Kanti imagine if ngabe sabuilda into yokuthi ke ngiyayithanda lento yokuthi there's a thing that la yake ya trend yathi ethi abantwana bamsoze babize ubaba babo ngegama or ngokuthi baba bayothi umuntu ka baby. Does it make sense? No, to show that environment of love uthola umntwana wakho emabunda ophinde le statement. No, I'm confused kancane. Ngeke benzeni? Ngeke. Let me show to you. But there was once a trend yokuthi ubhekisa camera mabunda. Yes. Abantwana bam, let's say you are the mother and I'm the wife or I'm the husband. Yeah. So what happens is bathi bonake abantwana soze babiza ubaba ngobaba. Okay. To demonstrate the love in the family. Kodwa bayothi uma ba approacha ubaba bathi kubaba muntu ka baby. Does it make sense? Meaning to say umuntu yabona. Why? Because of that environment, that atmosphere between ubaba no mama, the way bathandana ngakhona. Bafuna abantwana bakhule babone uthando amongst the parents. Does it make sense? Ayikho into ebhlungu mvangeli yokuthi ukhule kodwa ungafisi ukufana nobaba bakho. Ungafisi ukuba ne relationship that your parents have. Isibuyisibusiso ukuthi abantwana benu uma banibheka but I wish I can have such a relationship. That's why mabunda kunamantombazana noma kunabantu besifazane abafisa ukuba namadoda afana nabo babo wabo. Because they are role models. Because bangama role model. Yabona lento. Ngiyabona. Okusho ukuthi lento uma uyenza kahle uba ubaba uba umzali oright enganeni. Okusho ukuthi nomntwana uyamfundisa ukwenza ama right decision. Yeah. Kodwa uma ungabi right uyamfundisa nokwenza ama wrong decisions. It makes sense mabunda. It makes sense. For you ukuthi uinstille lento oinstolayo kuye, that thing izomenza ukuthi mayekhula azi ukuthi which road to take, which road not to take. Yo mabunda. Do you know what is going on in our generation? Sure. Generation yethu le generation ukuthi uthola abantwana baphuza nabo baba. Hey mabunda. Yeah. Thola you find a father sharing a cigarette with his son. Bashayelo straw. Escape time. Escape time. Shama na esha. Baphuza kubhodlela eli1. That's how messed up we are. Hey. Mina tata bengikhula back in the days bengeke uthola umfana ahamba phethe cigarette noma kanjani. Let alone ahamba phethe intombi noma kanjani ekhaya. Why? Because of that generation, it was one of the most respectful generations. Why was it the most respectful? Kunabantu abakhula nabazali ababhemayo, but not even in a single day did the son abona ubabakhe ebhema. Does it make sense? Simply because of ubaba, every time makose abheme, beyasuka ayangale ngesese.
Does it make sense? Why? Ngoba kunezinye zezinto esizenza phambi kwabantwana uma sebazenza phambi kwethu siyalwa. Does it make sense? I-generation labo babethu uthola ukuthi uthuma umntwana etavern kodwa uba surprise makasaqala ukuphuza. Kahlahle lento le Mabunda isho ukuthi uma ngabe wena mina ngingumntwana nobaba Yeah. sishaya nje ipercent sobabili. Yeah. Usho ukuthi sibontanga. Kahle. That is why the generation eskiyo senza izinto ebezingenziwe mandulo. Eish. Thothi umntwana wenza into ebad kumama akhe. Ingoba uzibona untanga and lento iinstilwe vele. Ngalento ukuthi sishare into ethize. Yo. Abanye bashare nezinefu. Mina ngizoyisho lento. Bona i-generation yamanje bashare nezinefu. Ebazalwane Angithimlise la. Cabanga. Hey, yabafethu. Abanye generation le yama rights le yahluka. Ama rights asimoshile. Ama rights hey, yabona i-government ezosifundisa. Yabona i-government mfethu iopposana neBhayibheli. IBhayibheli lithi ungamncinji umntwana induku. Yeah. Kodwa i-government izothi ungamshayi umntwana nama rights. And iBhayibheli lithi ke nosukukhipha ubule enganeni. No, we are full of abantwana abagcwele ngobuwula. Ngenxa ukuthi bathembe i-government. Kunabo mama abaprotect abantwana from discipline. And yeah, and yazi into engishaya Mabunda. Le government ekhulisa abantwana iyabahlula manje. Yabahlula manje. Because nazi ingane ezikolweni zidubulana nabothishere, sana bothishere. And masingakhuluma iqiniso emajele egcwele abantu abasha. Futhi more guys. Abantwana abakhuliswe igovernment. Yeah. Bavalela abazali ukuthi babakhulise. Bayabaxaka manje. Bayabaqaka. Babhema kuze kuyosa. Ebazalwane, mvangeli, buyisana uNkulunkulu ebandleni, buyisana uNkulunkulu ezikolweni, buyisana uNkulunkulu. I'll say this thing. Iphutha elenzeka mvangeli ukuthi uNkulunkulu samkhiphe ezikolweni. Ene kunezikolo asemba isekho. Assembly ayisekho. Bafethu izikolo zamanje kunabantwana abagcwele ngamadimoni simply because of indaba yomthandazo ezikolweni ayisa emphasize. Thina sasikhula mfangela kuba nama assembly la sithandaza khona sasikhula si discipline kule insuku umntwana omncane akamind ukubamba uthishara ngamawashi. And the corner I once read something na ifana naleyo kuthiwa kunengane abulala uthishela. Cabanga. Yambulala. Phambi kwabantwana besikole. Wenqunta uNkulunkulu. Ilento yokususa uNkulunkulu ebantwaneni. Kwavela ubulwane. Manje bayanqaka. Bafowethu, Well of Life podcast with Amadoda, anyakazisa Umuzi. Singakhohlwa bafethu nge-26. I'll only say one date. Qala. Nge-26 asidibana nebhetali. Yeah. I have my reason why I say that. Yeah. Some other dates we're still gonna announce them properly. But nge-26 we are sure, 100% sure sisebhetali. Ningakhohlwa bafethu silapho. Vangeli, angeke siyivale without power minute. Your power minute mnganami. Okay. Mabunda, lento engizoyenza manje abaningi bazolwa nami kodwa iqiniso. Abalwe nawe mnganami. Mabunda. Ama-glass lawa O2. Yeah. Uma ngizothelela le glass leli liyothela kwelinye angeke lize ligcwale. Yeah. Yangizwisisa? Angiphindi. Ngithela la liyothela somewhere angeke lize ligcwale. Yeah. Kodwa uma ngingathela la lingayothela lizoqhiqhima liqitheke. Yeah. Why liqitheka? Liqithekelela kulamanye amajazi okusho ukuthi before libusiseka noma before liyobusisa abanye liqale libusise lona. Yeah. Why ngisho kanje mfowethu? Mntana sekhaya, invest in yourself. Bese le investment oyi-investa kuwe izoqhiqhimela kwabanye abantu. Zinake wena kuqala
zibeke wena nawe phambili cala. Lokho ukubeka wena phambili leyo nto isho ukuthi nabanye uzokwazi ukubasiza. Sinabantu abafuna ukusiza abanye abantu bangakayisizi bona. Lento uNkulunkulu ayithela kuwe, akayithela izichicimele nabanye, kodwa iqale kuwe. Ngoba ayifiki endebeni zaka Aaron Ingakaqali ekhaya. iphinde Hayi. iphinde mabonga. Hey, ayifike endebeni Zingaqalanga ekhaya. Mina ngicela uyivala ngalendlela. Mntana sekhaya, can you please stop pouring out of an empty cup? What do I mean? Sure baba. Ngifuna ukuemphasize lento oqeda ukuyisho. Kunabanye abantu abasana peace kodwa banikeza abanye peace. Kunabantu mvangeli abalala balambile ngenxa ukuthi bathathe imali bayimukise ekhaya. Ilento mabunda man. Kanti kungenzeka mntana sekhaya uma udlile wena uzoconcentrate better so that uzokhona ukwenza imali eningi ozoyibuyisela ekhaya. Can you please stop pouring out of an empty cup? Ngoba awukhona ukuthelela abanye wena ungakagcwali. Preachers, please stop pouring out of an empty cup. Khona ongizwayo. Mfethu usase empty kodwa ufuna ukuchubeka ushumayela. Sihambe uyogcwalisa. Hambe uyogcwalisa. Mntana sekhaya empty. You no longer have peace, kodwa you want to make other people to have peace. Awusana joy, kodwa ufuna ukunikeza abanye abantu joy. Some of you are not even supposed to be going to relationships because you are empty. Fill yourself up with love, peace and joy. Santhanda bafowethu, Well of Life podcast with Amadoda, anyakazisa. Please ningakhohlwa ke bantwana basekhaya ni subscribe lapha na ku YouTube. Nithi nje ni subscribe and press nje subscribe, and injongo nikhumbulo is to grow and expand. Bafowethu. And bafethu, remember we are available for our bookings at 064 6200 751. Siyacela bafethu, comment on how this podcast is helping you and what is it that you are learning. We really appreciate and that. To watch the podcast. Share bafethu, share the podcast, share the podcast. And once again, shout out to Tulas MTV. Sibong. Good night bazalwane. Sibong. Love you.